Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Matsele versus Mayeni indaba yokuthi uMpumelelo umzumbe sekuzoba wakhe ngenxa yokuthi uMsile uthe uMpumelelo akalungise indlu endala. UMacele-ke ubiza uMayeni bayahlangana uyam-update uMsile kade egula useyamtshela ukuthi-ke lento leyo yokuthi uMpumelelo kuthiwa akalungise izindlu seyimgqugquzela ukuthi yena athole isite. Uthi kuMayeni cha, indaba yendawo yakho ukuzoba ispace sakho awuvele kade ukufuna, kodwa lokhu ukuthi uMpumelelo usetsheliwe ukuthi akalungise indlu yedwa akaku-communicate noMseleku. Abuze futhi ukuthi ezinye iy'ngane we-guys, kwezingane zesithembu uMpilo abowulwandle, uMpumelelo uSinew, iy'ngane zakwamseleku lezi zonke, iy'ngane zasemzumbe zonke futhi azakashadi. Njengomuntu owubaba-ke nasi sakubuka kwinto yokuthi hawu, kwangathi uvalile ezinye izingane ngaphandle mayezobiza uMpumelelo yedwa ahambe ethi asilungise lokhu owasenze lokhu kube kuyikhaya labantwana bonke leliyana. Ngobani? uMpumelelo akakashadi naye, and mayeshada-ke ngendlela esicabanga ngayo ukuthi mhlawumpe i-fair ukuthi uMpumelelo akhe indlu ebayintsha ekhiwa amandla akhe, le ekhombisayo ukuthi ngempela yena u-ready ukufaka umuntu wakhe or umuntu azophilisana naye njengonkosikazi. OSinew noMpilo no-Abo noLwandle noMpumelelo babe namalungelo afanayo ekhaya njengabantwana. Ubaba wabo futhi leyo nto ayenze ibonakale, kungabi sengathi khona umntwana ohamba phambili abanye behambe emuva. uMayeni wayikhuluma kanje le nto ikhuluma noMacele, wathatha futhi le message wayidlulisa kuMseleku. Kwi-uncut uMacele usethi kuMseleku angashintshwa omunye unkosikazi, as if unkosikazi obeshintsha le nto bekuwuMayeni, kanti uMacele wathi uMseleku umzwe ethi. Number 2, indaba yaNosipho Cele. uMacele wayenza yaba ngaye, waze wathi futhi ufuna ukubuza kuMayeni ukuze uMayeni athole i-confirmation yokuthi akahlangene nalento yakaCele. Thina sikaze simbone ukuthi uMpumelelo u-close kangako noMacele, kodwa sesiyayibona ukuthi into yamaCele ihambaphi ngokwenza kwakhe, ngoba la kuvela khona indaba yoNosipho saseshocked. Sibuka ukuthi hayibo, le ngane yenzani ngoba phela uma wayo uMacele. Kwathi bona sebebuka leyo episode uMacele wascreama nje ngendlela esingayiqondi, kodwa wakhombisa ukuthi ujabulile. Uma esehlangana noMayeni wazoyiphinda futhi lento wathi before ehlangane noMayeni wathi angifuni ingane ifile izono zami. Wekazi kuyenzeka umuntu noma esemdala aphile kodwa imuva lakhe eseshadile aphile emjolification wakhe, ngoba yena wayenza ngaye sathi hawu, thina besiyibuka ilumela ngokuthi uMacele uma wakho uyaphi kaCele, uMacele yena uyijabulela ngokuthi okay thina aboCele sihamba phambili. Wayiphinda kwathi uyiphindela uMayeni ukuze uMayeni azi ukuthi ayihlangene naye. Asikhumbuli kodwa uMpumelelo kukhona ilanga la asondeza khona uMacele endabeni ephathelene ney'ntombi zakhe. Sesiyasho nje. Okwesithathu sengiphinda, vele ku-right ukuthi ebuze ukuthi why uMpumelelo anikwe indlu okuthiwa akayilungise kube kukhona noLwandle ubhuti wakhe. uMseleku-ke yena qobo wathi akafuni kube khona into uMpumelelo ayenza ngaphandle kwaLwandle, akafuni kube khona into eyenziwa uLwandle ngaphandle kwaMpumelelo. Kwajika yena lawo magama. Wawajika ngani? Ngokuthi uMpumelelo umbeka phambili kakhulu kunoLwandle. Sengiyivala-ke le video. Bye.